Okubulala inyama kukwazi ukubulala umphefumulo. Ngenze njani uma ngizwa ngathi umdali uyangihlubuka mina nginamanxeba uma ngicabanga impilo yami ngiyawathunuka. Emhlabeni ohlala wazi umuthi uzama ukuphumelela ukuthi uzakhela izitha kukangakhi bengilwisa umdali nedlozi bengivikela Nkosi ngicela ungivula amehlo ngoba siphila nabantu abasibambe ngeinhliziyo kunzima ukusikhulula. Ngathi bayakhohle ukuthi konke okudliwe izikhonyane kuyabuyiselwa laba abathola injabulo ngobuhlungu bethu bayokhihla esikanandi mhlazana uNkulunkulu esibusisa ngokwethu. Nginibingelele babukela emakhaya igama lami uSinikwe Imbongi. Nginamukele futhi kuhlelo leyintandokazi yakho khona la kumcebo mfana kaGogo YouTube channel. Ngiyathemba uya like uya subscribe. Mkhulu ngicela ubabingelele abantu bakho. Mina ngumcebo mfana kaGogo ungcobo omkhulu uMashiya Mahle fuze fulela uNews iqade lihla uMapholoba thina esafaka umuntu enqini savuka sakhwifilanga amanye amadoda ebuya ngamahlasi nasabuya ngeinkomo hayi buko khona amakhehla ngiyangichazela la nikhona niyazi mina unompunyumponywana uphunywa bemphethe uma favuke njengedangabala intombi zimbuka zihamba namosakazo yaho shima namhlanje mkhulu namhlanje ngifuna nje ukusicacisele kancane la uyabona mhlawumbe ngithi industry noma department kuba nama terms wakhona nje angalahleki yabo ku hip hop sikhuluma ngogouts uyazi ukuthi igouts umuntu ontswimbi so makufika la ebunyangeni nokuza legama lelithi indlondlo lengapheli mase ngidideke ukuthi indlondlo kahle kahle yini isymbolize ini. Esikhathini esiningi mfowethu abantu abajwayele ukuyibiza ngeindlondla abantu abanezidalwa zasemanzini esikhathini esiningi mfowethu. Indlondlo mfowethu ngingasho ukuthi kwakuyimamba emnyama abanye bathi icobra. Yeah, so abanye bathi indlondlo bathi imamba emnyama abanye bathi cobra ngenxa yalezi zinto lezi eziphumayo ngala nakhona abanye bathi imamba ngenxa yokuthi imamba mesikhula isibandala kakhulu kunento ejwayele ukuthi ibe khona la kuyona emuva yabo. Kukhona ke futhi nakhona ke inyoka othi uyayibona ngingengazi noma iyona yini imamba eba nayo lento ingathi iyuboya yabo nje uboya lobo kanje uboya lobo kanje iba nayo la emuva shuthi nakhona iba ngathi iba nebalana ngangayibona leyo nyoka ekanjalo futhi nakhona engathi iba nebalana engathi liba mhlophe bese emva lokho ibe ngathi niba noboya kanje hayi ukuthi uphapho yabo so ngenxa yokuthi inoboya imiso kophapho. Yeah. So ngiyacabanga ukuthi ke leyo nyoka leyo mfowethu ngoba isuke isisindala and futhi isuke inamandla ekutheni isinombono omningi umuntu nakhona asho ukuthi ke ngiyindlondlo shuthi kahle ngiyinkosi yeinyoka ngoba ukhumbula ukuthi idalwa eziningi ziveza ngani ziveza ngeinyoka esikhathini esiningi kunabantu abasebenzisa inyoka ekutheni mhlawumbe zibe benza izinto ezimbi abanye uthola ukuthi basebenzisa inyoka ukuxhumana nezidalwa zabo ngoba isidalwa uthola mhlawumbe ekhaya ukhule kuthiwa naliselesele obaba mkhulu yayibona into engisho thina nje ekhaya bokuyinkalakala muke wabona inkalankala mfowethu awuyishayi uyazi ukuthi sokusuvakashelwe ngalezo sikhathi abanye babona inews abanye babona inyoka abanye babona yabo kuyahlukahlukana mfowethu ukuthi usukuboneni kodwa esikhathini esiningi idlozi ke lona linokuyiveza ngeinyoka. Yeah, so ingakho ukuthola ukuthi abantu basebenzisa inyoka ezintweni ezithize ingakho futhi even nabalaphi abanye mebenza izihlungu bazenza ngeinyoka mebenza izinto zokucupha bazenza ngeinyoka mebenza izinto zokuqinisa bazenza ngeinyoka ngoba isona silwane lesi mfethu esisymbolize kangconywana idlozi mfowethu. Manje ke mkhulu yabona sengiyachazeleka ukuthi yini indlondlo uqhubekela phambili mkhulu yabona sonke ukuthi sizala sifumbethe umuntu uzala mhlawumbe efumbethe inhlahla yakhe nani mase kuba nalabantu kuthiwa abantu abazele bembethe laba bantu bahluka kanjani kuthina abantu abazale bembethe ukuthi umuntu bahluka kanjani kunalabo abafumbethe? Wonke umuntu mfethu umefika emhlabeni ufike izandla ivalile kurare ukuthola ingane mfethu imizalwa ivula izandla kanje so ingane mfethu ngisho noma ungathi uyayivula kanje izosibuyisela isandla sayo so ingakho kuthiwa ufike umntwana ufika efumbethe inhlanhla zakhe so umuntu ombethe mfethu uba nento engathi iba nomhlwehlwe
Yeah. So nje mephuma nje kube ngathi ukwi-cocoon kwi-cocoon abalungu basho njalo ngathi kwi-cocoon bese emva lokho bayayivula futhi nayo lento bese emva lokho ke ingane bese iyaphumelayo ngaphandle. So ingane le embethe leyo nto mfowethu ingane isimangaliso emhlabeni ingane engafike yenza ipurpose yayo yenzeke mfowethu. Ingakho mfowethu ingane yakho uma uyibona izalwe yembethe kumele mfowethu uyigade. Leyo nto leyo ngoba leyo nto mike yathathwa yisenyangeni ingayiphambanisela ingane. Ubona ingane kuthiwa into zayo ilungu ngoba yazalwa imbethe uthola ukuthi wahamba yathintwa umuntu ongasebenzisa amakhamba amahle into yokuqala ephambanisela leyo ngane uthola ukuthi nakuleso sigodlo ehleli kusona lesigodlo sinobumnyama ngoba ukhumbula ukuthi insila yakhe umntwana leyo bese emva lokho ke igcina isiyakha umkhokha enganeni. Yeah, so ingakho abantu abaningi uthola ukuthi kunomuntu owazalwe embethe kodwa into zakhe ayihlangani ngoba mhlawumbe kwalahleka yona lento leyo mhlwehlwe yakhe esibhedlela yathathwa yahamba yodayisa ngoba imali eshisiwe mfuthu. Angifuni uqamba manje imali eshisiwe leyo nto uma uzohamba uye inyangeni nje lezi ezithanda ukuganga ke ngoba phela ukhumbula ukuthi uma uthatha umhlwehlwe wengane lo ambethwe ngawo usuke uthatha isicu sengane isicu somuntu and owazi ukuthi uma waqala wakha izinto ngezicu zabantu awusenzi into enhle usuyaganga mfowethu izinto engisho izinkambi ezinhle mfowethu izinkambi engahlangene negazi lomuntu. Into yokuqala nje engizofundisa abantu ngayo owazi ukuthi izitaputabu mase kuthiwa nje sekusetshenziswa izitaputabu ezinezicu zabantu umuntu nje oqala ukukhohlakala ongasahambi kahle. So ingakho ke mfethu ke ingane embethe mfethu ufuna ube umuntu oyigadayo lo mhlwehlwe loyo bese emva lokho ke lo mhlwehlwe loyo ube ukuthi ke uyahamba uyobeka umsamo bese ingane imigula uyahleshula lo mhlwehlwe ufaka empephweni ihogeliswe leyo ngane ukuze izokwazi ukuthi iphile leyo ngane futhi nakhona makukhona izinto ezifuna ukuthi ke zenzeke zayo mhlawumbe ukuthi kube nokukhanya kuthathwa lo mhlwehlwe futhi uhleshulwe bese emva lokho ke uyahogeliswa futhi nakhona ukuthi ke umuntu ke omqatshubovu ngimithi uyawuthatha lo mhlwehlwe loyo uhlanganise nezinkambi uhamba uyogrind uqhulwe ukuthi umuntu oqhulayo ukuthi umuntu oyise emshinini uyise emshinini umhlanganise nezinto zenhlanhla bese uthi ingane ayigqume lapho ikhulume isho yonke into efunayo. Lo mhlwehlwe ubaleke kakhulu enganeni iyubamba lo mhlwehlwe iziyongena ethunini. So uma umuntu nje nawe ngoba phela manje sisiyavumeleka sabantu besilisa ukuthi sibe khona kuphi emawodi. Yeah, so muke wabona into enjalo enganeni yakho igade ngamehla ngehlo lokhozi uyigade mfowethu ngoba uyazi ukuthi umcebo wengane yakho loyo. Mkhulu kuyazwakala angazi ke noma mkhulu sibathinte na noma mhlambe mkhulu ngikuthi mhlambe ngomunye umbuzo nje wokugcina emva kwalo bese siyabafonela yabona mkhulu thina ngikhulumele mhlambe ama-2000 angazi generation ka what if ukuthi mawutshela into ukuthi ungayenzi uyabuza ukuthi ngubani kuzokwenzakalani. So ngibuzisa iloku bakhola ngomobo sinjalo wena sinenkani. So ngibuza ngoba kunemithi wena mkhulu ethi kumele uzithibe ucansini. So ngifuna mhlawumbe ukuzama ukusichazela mkhulu ukuthi yini le ejule kangaka ngocansi eyenzakalayo kwamoya makuhlangana umuntu wesilisa nesifazane engaze kube ukuthi mhlawumbe ikuthikimeza amandla omuthi. Mfowethu ukhumbule phela ukuthi abantu besifazane banomgodi. Hayi ngoba besuke bengcolile banomgodi. So nje benomgodi mfowethu umuntu osuke elale nalowo muntu wesifazane namhlanje awumazi kakusasa umuyisoka lakhe lo muntu. So uthola ukuthi mfowethu uzolala nomuntu mhlambe ombethe izinto ezingekho right. Uthola ukuthi mhlambe nakhona usanda kubuya esikhathini akahlambululeki kahle. Uthola ukuthi futhi nakhona umuntu mhlambe uvanzi kodwa wena uboni izinto engisho. So inyanga esikhathini esiningi ayivamisile ukuthi zichaze lento ukuthi yindaba ungamele uyocansini ngoba same applies to umuntu wesilisa. Nawe umuntu wesifazane usebenzisa umuthi uyongena kumuntu wesilisa ngenxa yokuthi umuntu wesilisa unobusoka
yayizito engisho uhambe ngene emgodini ehlukahlukene akamele ukuthi afike azolala nawe usebenzisa iy'nkambi zokuthi zikukhuphule ngoba uzothi meqeda ukuyohogela lo kade kuhogela bese avuka lokho azophazamisa aphazamise lento osuke uyenza wena yokuthi uyihlambulule noma uthole into yenhlanhla noma yabo ziningi iy'nkambi esiyisebenzisayo mfethu even nezokuqinisa esikhathini esiningi ezokuqinisa-ke ayifuni-ke mngani wami ukuthi-ke mfethu udlule ngasocansini nhlobo so nje uma uke wadlula ocansini ithi ukudlulisa iy'nsukwana bese uqala phansi injalo nje mfethu uqale phansi futhi nakhona uyibikele idala ukuthi hayi cha nawe uke waba umuntu ophazamisekayo kulolu hambo so busacela nje ukuthi-ke bangadinwa bahoxise nje ukuthi-ke ubuye futhi kwesibili uzophinda wenze ngoba idlozi uyalibikela yonke into mfethu ulibikela okuhle ulibikela okubi ubikela i-enlightenment ne-insight yokuthi wazi ukuthi kumele uphile kanjani nalo ngoba laba bantu banjengey'ngane ey'ncane banjengabantu futhi nakhona aba-strict njona wawubona umzali methi wena yindaba ungangitshelanga ukuthi nokuthi nedlozi linjalo ufuna ukuba umuntu olitshelayo ukuthi ngoba lisuke libona ukuthi okay naku uzokwenza ukuthi kodwa indawo yalo wena ikuphi yayizito engisho so ufuna ukulitshela ukuthi okay bese liyathutha bese bengalindele ukuthi uzokhuluma ngalento alright kasiyeni kuyona-ke lento-ke ndawonye-ke manje bese liyaqala liyangenelela likusize-ke lalimele likusize kuyezwakala kusho ukuthi kahle kahle nje ukuze likulungisele izinto zakho ungaqhelelani nalo idlozi mfethu and futhi nakhona ungabi umuntu othi usebenzisa iy'nkambi zokuthi uphile noma ezokuthi uvike noma ezokulwa noma usebenzise ucansi uhambe uyocansi njalo ngoba zizophazamiseka lezo iy'nkambi nakhona futhi nenyama yengulube ngoba ukhumbule phela inyama yengulube nayo inokungcola kwayo mfowethu ukhumbule ingulube inokudla amakaka nje isikhaleni inokudla umuntu ngoba uyazi ubuyithenga emafamu abelungu phela mfowethu babe nako ukuthi bahambe nje mfethu bayedlisa noma yini yabo ngifuna ukukhuluma into eziningi bayazi abaziyo mfethu ukuthi ingulube iyamudla umuntu uyabo le nto leyo so ngeke uzuwazi ukuthi mhlawumbe leyo ngulube leyo ike yadlani yabo le nto leyo so ufuna uthi ukuzila kancane kwingulube imnandi inyama yakhona ngifuna uqamba amanga kodwa iyayithambisa iy'nkambi mfethu kumele uthi iyayithambisa iy'nkambi ingakho mfethu ngiye ngithi mina umuntu meye waqinisa akathi ukulinda noma 1 to 2 weeks angayi ocansini angadli ingulube umena ku-fish like how uyawudla hayi mina ufish asinankinga-ke nawo mfethu uyawudla ngoba ezami iy'nkambi ngiyazi ukuthi ngiyithaye ngayiphi indlela ukuthi uze ukwazi ukudla ufish kodwa into enginenkinga nayo kwangempela ngokungcola kwayo ingulube mfethu mkhulu hayi mkhulu ngiyathemba ukuthi bazwile ma-2000 nizwile nami ngizwile asibathinte-ke mkhulu sibeze ukuthi namhlanje ukuthi kuhamba ngalokhu uhlelo basiphathele asithembe mfethu ukuthi la ngizoshaya esikhonkosini mfethu ngibathola abantu alright-ke njengamanje-ke siyakhetha siyaselecta ungangena nje ngingene ngicipiza phakathi inside sibone ukuthi usiphatheleni ngoba phela babuye bangatholakali abantu labo baney'khathi zabo ithi calling yabo njengoba ngishilo nje mfethu ukuthi yabo awuthi singa-waste isikhathi mfethu bheka omunye kuze ngoba phela yabona abantu uma behleli lapha mfethu basuke belindele ama-testimony umuntu uthola ukuthi manje usufone wathi ayi abamtholi asiyeke so nakho-ke mfethu angibhekile angithi ngingene nazo-ke uthi sibo ukuthi lo uyatholakala yini na nayo calling okay it's calling ithi ringing yabona nje abanamadatha kodwa abantu bami bayiphi iwasho zey'nhlanhla kodwa lezi imali bayayithatha bayigodle bangayithengile amadatha alright-ke mfethu senzeni kokugcina mfethu hayi shame hayi ukhetheka lo assist futhi uthi sibheke futhi buye ungene futhi phakathi inside okay sibone la ithi calling mfethu hayi okuzama ukhethe wena mfethu mina iyangiphisa le nto yazweni wena muntu onenhlanhla njengoba ngishilo ukuthi kumele abe umuntu odlala ilotho sibone ukuthi mhlawumbe kwilotho kuhamba kanjani mfethu yabona nje ukhethe ngibo
anytime ngangena. Ngena-ke mfowethu. Awungene futhi nazo-ke. Othi sibo ukuthi usiphatheleni mfana kithi. Hey. Thola ukuthi nje. Awu yaringa. Hey yazi mfethu. Angisayazi indaba enje mfethu. Hayi angisazi mfethu, angisazi ngempela yabo. Angisazi impela mfethu. Akayibambe ke. Uma wayibamba cha hayi siyodlala ilotho masiphuma la. Ya na kanjalo. Siyodlala ilotho hayi ngeke. Nkosi yami. Ngathi lelo lotho ngesidlala. Yini ngisola. Noma singayidlala sogeja inamba eyodwa. Sogeja inamba eyodwa. Jackpot. Hayi awufaka umunye mfethu, awufaka umunye mfethu. Hayi wena unendlela yakho yokubathola labantu labo. Kodwa mayizoringa. Okay, ungene ngibo. Anytime ne? Ngena ke ngibo nazo ngena futhi nazo ke. Ya siye samfonela. Okay, othi ngizama ukugcina nami ngibo. Ungangena, ubuye ungene futhi phakathi. Okay. Eish. Hayi mina ayingivumi nhlobo. Angazi mfowethu yazi. Benzansi othi ngizama ukugcina mfowethu. Nkululeke. Emvala izikhwama zami ngishiya kuwena zonke. Ngiyabona ukuthi mfowethu hayi. Just kahle wena kumele uvele ubalaphe laba straight. Mina abayizwa indlela engenza ngayo. Oh nice iyaringa. Nazo. Kumele ayibambe. Haw. Nkosi yami. Ngoba phela akulate ngayo. Hawu mfowethu. Abanye babuye emsebenzini, abanye basematheksini, wena ngifonele. Thokoza gogo. Thokoza gogo right? Ngiyaphila njani? Hayi siyancenga nathi salukazi. Lana gogo sishutha lento yethu yaka YouTube yabo. So siyabona ukuthi uke wasinikeza i-testimony. Bengiye ngathi gogo mhlawumbe uthi halamuzi kancane. Usichazele ukuthi iziphi inkambo wayisebenzisa ezakunikeza leyo testimony ndikuhamba kanjani manje. Yeah, so ngicela ukwenza mangifika endlini emkhulu ngoba ngisise endleleni ebheke endlini. Oh, setaxi noma all right. Ngiyenza i-voice note. Hayi gogo manje sishutha nje kahle. Siyashutha manje si on air yabo. So besifuna nje ukuthi ukhulume bakuzwe lapho uzokufaka ku YouTube now. Noma ungalishonga igama lakho. Yeah, but ke mangenza ngifika endlini. Hayi kuzobe sekulate gogo khululeke. Sokufonela ngelinye ilanga salukazi. Mkhulu ngiyabonga. Thokoza. Yabo ngishilo le ndaba le ukuthi abantu basemsebenzini but lento mfethu imnandi ngento eyodwa ngoba iyenza umuntu ohleli lapha abone ukuthi mfethu Akudlala. hayi siyakhetha. Ngizodlala labantu laba bengafuni ukuthi ngibafonele. Hawu kanti yini inkinga? Inkinga yabo yini? Ngathi sike samfonela lo sibheke omunye mfowethu. Akanaki mfowethu vele nje ngizosho mengimbona mina yabo ukuthi hayi yini sesimthole kahle kanje. Okay. All right, yaringa le. Okay. Hello. Thokoza gogo. All right salukazi. Hayi nami ngiright gogo. Lana salukazi sishutha lento yethu yaka YouTube. So sibonile ukuthi uke wasinikeza i-testimony. Maye bengifuna ukwazi gogo ukuthi iziphi inkambo wayithenga and ihamba kanjani. Ukuthi yini owayithenga yakwenza ukuthi usineze i-testimony and ihamba kanjani. Nginabantu manje ngizofuna manyuwani. Oh hayi gogo sibuye sikufonele elinye ilanga yezwa. Sharp. Nazo. Hayi mfethu okhethe mfethu. Hayi. Kuphi? Awukhethe mfethu. Hayi mina sengathi ngiyasithula lesi siqobo lesi. Kodwa naku umkhulu ubatholile ukuthi nje. Hayi labantu abafuna ukukhuluma nami namhlanje awushe inkosi yami ongene ngibo. Ngangena. Ngena ngibo nazo. Umzana. Awuthi sibo hey cha shame hayi mina ngisazi ngempela. Uyaringa. Yaringa sithemba ukuthi right. Hayi. Nizi thokoza. Thokoza mkhulu njani? Ngiright gogo right wena.
Kuyaphila. Gogo manje sishutha lento yethu yala ka YouTube wena gogo. Maye besifuna ukwazi gogo ngoba siyabona ukuthi uke wasinikeza i-testimony ukuthi iziphi inkambo owayithenga and kwakuhambela kanjani namanje ukuhambela kanjani. Mina mkhulu ngangena ibhavu. Angena ku-ibhavu kuyi-Friday. Then after ngathola izwasho lesi si-yellow nesi-green. Khanyisile nomcebo ya. Okay. Hayi ke sasiyenzeka izinto. Zaseziyenzeka mkhulu namanje ngihappy. Iziphi izinto ezenzeka? Ngikwami ngihlala kwami. Hawu gogo. Umoya nje wokuthula. Hawu salukazi. Mkhulu. Akho ingxabano nje lezi ichitho zazikhona zaphebezeka. Ngizwe kungathi i-network ne. Hayi mfethu reconnecting. Cha, useyishilo mfethu kumnandi ukuza abantu mfethu besinikeza ama-testimony ahlukahlukene izinto ezihlukahlukene ngoba mfethu asivamisile ukuthola i-testimony yebhavu mesiyiselecte kanjini nokona nginako ukuthi ngiyibone kuma lentuzana umuntu mhlawumbe mesisendele yena esho bese malokhu sa screenshot asifake kuphi sifake emagroupini but ukuthi thina simselecte kanje bese siyamthola mfethu hayi cha akuvamisile mfethu yeah but kodwa mfethu ke kuhle ukuthi inkambi zonke sezikwazile ukuthola ama testimony shuthi nje wena nje obulapho ubona i-YouTube yethu vele nje ube umuntu obheka wonke ama-YouTube episode ethu uzobona ama-testimony ayimenu ukhetha wena ukuthi ufuna ukudla yiphi. Yeah so othi ngikhethe cha ngijealous mfethu ukuthi wena wedwa nje olekukhethile kuleke ukuhambela kahle kanjani awukhetheke mkhulu. Yabona nje manje sengizizwa nami ngibona ukuthi cha lezi ikhwama lezi kumele ngiyinikeze wena impela mfethu ayingeke hayi. Ithi calling ayithi ringing hayi wangihlula singalwanga mfethu awuphinde yabo labantu bakho mfethu shuthi kahle kahle bathanda lezi inkondlo abantu bamlaba yabona nje mfethu ngena futhi uzweke azame mkhulu hayi osizwe uyaringa futhi hayi mina ngiqala uba jealous manje hayi shame ayafuna uqamba manga ayibambe kongenani abakho kodwa ave benolaka kubambeni yababona bavele babe nje nabanye abantu nje abangafuni ukubamba nje mfethu seyibambile ayi inkinga yilele lapho ngabo bahlupa ungabambi amafoni yabona akasayibamba ngoba phela umuntu akalele nowakwakhe manje and online futhi ngimbonini ngiyo online shuthi mhlawumbe usetextini ngingafonela inyanga nkosami usebenza izindaba zami lapha ngonze ngihambe inyanga ungena futhi phakathi inyanga katale kwihlazo la ngathi yesamfonela la asibheke omunye mfethu ubuye ungene futhi washanga testimony ende loya washanga testimony ende kaze ngithi mina ngeke phela sike sivale phela uloku elike sigixabeze nje ukuthi kwenzakalani ngempilo yakho kodwa ngiunderstand excitement thina kodwa sithatha ngokuthi mhlambe we are used to it ukuthi sithola ama testimony yena ngoba uyithole lento wajabula yabo mfowethu alicoshe phela nkosi yami bamba ucingo phela hayi mfowethu owenza wena ukugcina mfowethu ngala hayi shame hayi mina at least bayasibona siyazama nkosi yami mfowethu eglise beyitholile yokuqala umuntu uhleli kwakho usayitholile yokuqala umuntu ngangena ne abantu baliye bethi bayenjoy ilentuzana yethu mfowethu ilentuzana lama testimony hayi ondaba nina angithi bayazi bayacosha lentokazi le ngikutshela ngayo mfowethu esayibona ekuqaleni isiphalaphala lesi uyabona ukuthi kahle kahle intombi ezinhle zixakekile mfowethu wonke umuntu uxakekile zixakekile intombi ezinhle mfowethu
amadoda wekho loyal. Ingakho-ke mfowethu kumele siwathathe siwawashise ini? Amaphedi. Akukho kunye mfowethu. Akukho. Samfonela futhi lo sisi lo wangayibamba futhi uqini. Wesineza ama-testimony mhlawumbe uhleli nowakwakhe. Mhlawumbe samthoza ambuyiselela umuntu hayi usehlele la yabo. Hayi mfowethu hayi cha hayi. Hayi mina ngiyazi mina lento mfowethu hey. Eish. Angiyazi lento le. Othi sibheke omunye. Sibheke omunye Nkosi. Mhlawumbe use stick sweet nolimi. Sithupha sogwayini kunje. Sithupha sogwayini mfowethu. Alright ke mfowethu hayi. Asithembe ukuthi ke uNkulunkulu ke manje uzohamba nami. Uciphaza futhi. Hey ngoba mengihambanga nami manje. Mina ngiyayiyeka lento yolala hayi. Hayi. Hayi mayisho kanje. Nensizwa yakithi naye futhi ayina data. Awu ubheke mfowethu hayi. Hawu. Kanti yini? Ngizo. Ngena futhi nazo. Sinizame. Hayi shem. Nasiya samfonela lo sisize kodwa. Ugcina nje. Thokoza. Right gogo. Right, sizathanda njani? Hayi right salukazi la gogo sishutha into ya YouTube wethu na salukazi umcebo umfana kagogo so manje siyabona ukuthi uke wasinikeza testimony wena salukazi manje ngifuna ukwazi wena gogo ukuthi ke iziphi inkambo wayithengeni kuhambela kanjani? Hayi kusahamba kahle just that manje ngisekuma-maternity leave ngoku ngisene problem nyana yamasenti ngangithenge Isayazi la zininzi izinto nangizithengile ziningi. So yini eyakuhambela kahle salukazi? Ikhona ithi ngizokushuthela. Hayi yisho gogo yisho ukhala wami ngizokutshela mina. Ikhala ibhodlelana elincane nelingathi ngaphakathi linobu fish ingathi fish oil so. Oh idliso la ngaphansi lo cansi. Wamdlisa. Bathi yini enye konje ikhona le emfusha ibhodlela layo lifushane li-red. Inyembezi enhlizini. Yeah so wamdlisa ubaba sekhaya. What wenze njani ke gogo ngixoxela? Rasalazi. Sahamba kahle impela manje. Umuntu nje obhizi endlini. Hayi ku-right just that ngoku sisenomntwana omncane. Okay kodwa nje uyakukhadlisha ajabule nje wena gogo akakufuni ocansini. Kunabantwana gogo kunabantwana. Hey ngoba phela ngiyazi lento amfakayo yona phela gogo izolimenza usabuya akazakhohle ukuthi udishiwe hey. Yabo phela ngithi phela manje uthola ingane ngithi gogo uthola mhlawumbe usazodlula kule stage ukuthi ungalali naye umuntu. So uthola ukuthi yena usefuna manje ukungena ngenkani hey. Kodwa sesidlulile lapho sesidlulile. Sesidlulile leso stage alright. Sesidlulile. Hayi wena salukazi nami ngiyayincokolela nje wona gogo. No nantika but eyona yangicabanga ukuthi yangisiza kakhulu engangiyisebenzisa too much ngoba bekahlupha too much at that time ngipreg. Pink water. Wazinza. Pink water. Asho ngancebeleka ngahamba ngayogana. Ha! Wazwagana gogo? Wena uhleli umuzi wakho uphelele manje hayi. Uphelele. Hayi siyakubongela salukazi ezo. Alibongwa gogo. Hayi thokoza salukazi. Ngoku inoma ngizothola ispecial some month end ngoku. Uzosithola gogo ungasabi. Ngoba ngibone upostile uthi uzokuthatha ibreak uzoyithatha nini? Phela ngizwe ukuthi muthi month end because siqala inyanga entsha ngithi. Alright gogo. Alright. So uyayithola kuleyo nyanga. Thokoza. Yalibongwa gogo alibongwa kodwa kusahamba kahle impela. Thokoza salukazi. Alright gogo. Yeah. Hayi mfowethu. Hayi. Abantu badlisa abantu babo asinamona.
kumnandi bahlele emizini yabo bahlele emizini yabo bayashada abanye bakhamsile banethezekile. lapha bale befuna ukubona ukuthi sisebenza ngokweqiniso yini niyoshona ilanga uhleli lapho ungazazi ukuthi ufunani ngempilo Sukuma. ubona sisebenza la abantu bengcebeleka bejabula hamba nabahambayo isitimela esihambayo sivuliwe ngena ngestaff ngena ngestaff Uyephambili uzofika phambili Angicabanga ukuthi asiyigoqe mkhulu kodwa ngaphambi kokuthi sivale ukhumbuze bona labo esikhuluma ngabo asibhekile ukuthi ukuphi usebenza kanjani. Oh mina ngiseParamall eSoweto opposite eOrlando Towers. Mengithi eParamall ngingaphakathi eMadam Teresa ilaundry ngaphakathi elaundry ufika ukuthi ucela umkhulu ilaundry yami yebo khona amakhehla la ngavele ngathatha khona iHome Affairs ngoba iHome Affairs yayisebenzela la kodwa yathutha ngabhidliza yonke le ndawo ngakho isigodlo sikagogo nami ngangawona amandla ami la kwaMondliza Lukaze sefuna ukuthi athola indawo yala azosebenzela khona ngokuthula futhi nakhona ngokuyikhandla so ngicela nje bogogo namakhehla nazi ukuthi even nalaba abahlala la eGoli abanqinayo kuza la kumina into engiyenzayo ngiyaba abahlala eDurban noma eCape Town noma ePE abahlala la eGoli into engiyenzayo ngiyabadilivela ngemoto yami shuthi nje sine Uber nje la ekhaya la umuntu khona ehlalele khona ayibukelele thina lapha ku YouTube wale sabukela thina ezimoto iququ yabo lonto leyo usiyaphumela ngaphandle yonke into nje imngomumo and then emva lapho ke mfowethu ke ngiyacabanga ukuthi mhlambe ke sesingayivala le show Sesingayivala mkhulu amnomona nalento wena like share subscribe thokoza